Sanibonani, lo part two wale nkulumo ekade nginayo nge-analysis kaShaka lo wama-1980s ngisakhula siwubuka nje, hhayi leli lona elisha. Kunendaba yokudlwengulwa laphana okuyindaba enkulu ukuthi uNandi ngathi uSenzangakhona wamdlwengula. Wase noSenzangakhona wadlwengulwa phambi kwababa wakhe, edlwengulwa irasta lakaMhlongo laseLangeni. Okusho ukuthi uSenzangakhona wayesewumuntu onelaka vese nabantu baseLangeni, nabantu baseLangeni benelaka nabantu bakaSenzangakhona bakaJama. Uthe uma behamba uShaka sebedingisiwe, bedingiswe ubaba wakhe uSenzangakhona, nomfowabo naye kwavela engazuthi naye unukubezekile endleleni ngoba nogogo wabo waze washonela endleleni engafuni ukuphuza amanzi. UShaka ethi umphuzise amanzi engafuni ukuphuza amanzi, esey'funela ukuy'shonela ngoba ebona ukuthi usewuhamba uma ngenxa kaNandi, ngoba naye uNandi, kodwa ezokwenzani uNandi uSenzangakhona ehamba nebutho, efika nebutho ezomshela ehamba nebutho. Manje le ndaba lena iyinkinga nendaba yokuthi nendunankulu kaSenzangakhona laphana ivele engazuthi mase uSenzangakhona eseshona iyamdlwengula nakhona ukuthi yini lento eyakhiwa laphana enokudlwengula okukhulu kangaka ebukhosini boNdlunkulu. Yini ngempela lena ngempela eyenzakalayo emhlabeni, ngoba leya filimu kuthiwa ifilimu eyakhokhelwa imali eningi kabi ukuthi yenzeke, kodwa manje uyabona ukuthi kunokudlwengula okuningi, okuchaza ukuthi uma siyenza leya filimu kube i-national treasure, kuchaza ukuthi sizobe si-promote-a ukudlwengula. Ngoba uSenzangakhona ngisho engadlwengulanga ngale ndlela hlampe ejwayelekile, kodwa uma efika nebutho entombini ezoyishela ngenkani, hlampe ingamthandi, hlampe iy'thandela omunye umuntu, hlampe ingakho babengazwani nje engafuni ukumphuzisa ngokhezo, beyifuna ukuthi imphuzise ngenkani, kushuthi yayingamthandi, kodwa yena efuna ukuyiphoqa ukuthi imthande ngenkani ngoba eyintandokazi, ewumntwana owaziyo vese ukuthi akavinjwa umuntu ebuntwaneni, kunokuthi uma kuhamba ubaba wakhe emhlabeni kungene abafowabo nodadewabo mkabayi. Uma kuwukuthi wayenabo abafowabo kodwa abakhulunywa lutho ngabo ngoba umlando esiwaziyo kaSenzangakhona ilo ukuthi wazalwa wawumfana yedwa ngoba uJama watholela umfazi esemdala okwakuyena omzalela indlalifa ewuSenzangakhona, owazala oShaka, wazala oDingani, wazala uMhlangana, wazala oSigujana, wazala oMbande, okube iwona amakhosi akaZulu abekiwe emva kwaSenzangakhona ngoba uSenzangakhona wabeka uSigujana, uShaka wabulala uSigujana, wahlala uShaka, uShaka wasebulawa uDingani, wahlala uDingani, wase uDingani wabulawa uMpande, umhlanganyela namaBhunu, wase kuphatha uMpande isikhathi eside.